Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSithembiso ngokaNdlovu. Ngicela ukuthi uma uqala uvakashele i-channel cofa usubscribe thokozele le video. Kanti umbukeli unqunywe ekhanda ukhishwa amathumbu kwajumpula ubuntu bakhe maqeda wagwaza amanxeba angaphezu kuka-25 owesilisa waseMayville kwaDukuza esolwa ngokubulala amalungu omphakathi angaphezu kuka-20. Amalungu omphakathi abemsabisa okwenyoka umufi uTenza Nyathi njengoba kuthiwa bonke abebexabana naye izidumbu zabo bezitholakala sezilahle emubeni. Kubikwa ukuthi baningi kakhulu bakule ndawo okusolwa ukuthi umufi ubayise kwaGuqanyawo okungabesilisa kanye nabesifazane. Kuthiwa lo mlisa ubeza aqhoshe ngokuthi yena akafuni ukuthi abantu bemjwayele kabi ngoba unawo amandla okuyisa abantu kwelamathonga. Ngosuku abulawe ngalo kubikwa ukuthi ubezama ukubulala omunye wesilisa kule ndawo, kanti amalungu omphakathi azovuka umbhejezana aqonde kuye ngqo ase eqeda ngaye. Umthombo ukhale ngokuthi ubuqala nqa ukuthi uphile nendoda enesihluku njengalena. Okhulumela amaphoyisa kaZulu Natal uLieutenant Colonel Nqobulegala uthe kuvule icala lokubulala esiteshini samaphoyisa kwaDukuza. Uthe amaphoyisa athola ucingo ebikelwa ngokubulawa kwesilisa kule ndawo. Ngesikhathi efika uthe athola isidumbu sowesilisa olinganiselwe kuneminyaka engu-32 ubudala sididilizile. Uthe besinamanxeba omzimba wonke kubonakala ukuthi ubegwaza ngesikhali esicijile. Mbukeli, izona lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngicela ubeke uvo lwakho ku-comment section ngizokubona kwenye video.